Motivation vibes in Mduduzi Shabangu. Ngiphinde futhi ngibingelele nje kuwo wonke umuntu. Thank you for tuning in. Thank you ukuthi siphinde sihlangane futhi sizokhuthazana. Akukho kuningi nje esizokwenza thina nje okwethu ukuthi each and every time sikhuthazane simotivateane because kunezinto esingakazenza okusafanele ukuthi mazenzeke. Khona izinto esingaka-achieve okusafanele ukuthi masi-achieve. Yabo nje saseyindlela endlela but yazi sisonke siyiteam sihlangene soyenza lento and futhi izokwenzeka. Isihloko sanamhlanje ngithi ake ngikhulume nje about being strong. Isihloko nje ngizothi sithi be strong and of good courage. Mangilisho ke nje ngesizulu ithi Qina. Qina ubenesibindi kakhulu. Sona isihloko sethu ke leso sanamhlanje. Why ngikhethele sihloko namhlanje? Yazi makufika kumina ukuthi na into ofanele ngikhulume ngayo vele ngikhulume ngayo. Ukuthi ake ngikhulume nabantu especially umuntu othi mina sengiyazi like ngifuna ukwenzana. Ngikhulume nomuntu othi ngiyazi ngifuna ukwenzani, ngiyazi ngifuna uku-achievani, ngiyazi purpose yami, ngiyazi dream yami. Ya nje just ngidinga nje ukupholishwa kuleyo part leyo but nje ngiyazi ukuthi ikuphi kuyikhona okufanele ngikwenze. Ngizothi ke kumuntu okanjalo ngizothi mina be strong kahle kahle nje futhi iwela kuwo wonke umuntu even if noma ngaba ukakazi still izokusiza le motivation ungayishintshi. Lalela ke ngizothi mina mangabe kuukuthi uyazi futhi ukuthi ufuna ukwenzani be strong. Qina. Be strong and of good courage. Why kumele uqine? Why ube ne good courage? Because yabona nje ngoba usuyazi ukuthi ufuna ukwenzani. Khumbula ke into eyi1. Kaningi asitshelwa lezi zinto. But ngizoyikhuluma mina. Khumbula into eyi1 njengoba usuyazi ukuthi ufuna ukwenzani, already khona abayenzayo maybe lento ufuna ukuyenza. Khona sebeyenza vele. Should like njengoba wena uthi ufuna ukuyenza lento the minute uyiqala yaziwa ukuthi uzongena kwi-territory labanye abantu ngoba njengoba kukhona abayenzayo leyo nto leyo ofuna ukuyenza noma ingeke ifane exactly nale yenzwayo yilabo bantu labo mhlambe yakho izothi ukuhluka ngandlela thizeni but ngoba nje khona abakulo line loyo ake ngoxoxela indaba ngeke bakuthande lokho. Uzongena kwi-territory labo and according to bona ibona abali-ownayo. According to bona uzoba disturba kule movement yabo because manje ukufika kwakho kungenzeka mhlawumbe ubenze bona bashifte or maybe ukufika kwakho kungenzeka kubaphazamise mhlawumbe ngandlela thizeni kuleyo territory wena osufuna ukuyingena ngabe business ngenza kuba phazamise kulelo business lelo and since ke manje uzongena kwi-territory labanye abantu expecta ke futhi ukuthi laba bantu laba bazoku-intimidator. Lalela akusibo bonke abantu abazoku-encourage. Vele ngiyazi ukuthi ngeke ngikhulume ngithi hlangana nabantu othola ukuthi mhlambe vele lento ofuna ukuyenza ikuline oyi1 nabo then ibona abantu abangakusiza ngikuqoqele futhi okunye okufanele sikubhekisise lapho akusibona bonke abazokusiza abanye bazoba intimidated ngawe lokho ukuthi manje bazofuna ukuthi ukufika kwakho ngoba manje kuzobahlupha baba intimidated bazokwenza show ukuthi phuma endleleni. Ake ngenze nje i-example. Mhlawumbe khona ngizozwakala kahle ukuthi ngikhuluma ngani. Thatha nje mhlawumbe ufuna ukuvula isonto. Yabo mangabe ukuthi ufuna ukuvula isonto automatically akhona amasonto kule area wena ofuna ukuyivula. Ukuvula khona elakhe isonto. Akhona amasonto avele akhona aphethwe abafundisi abathile and wena the minute uthi uzovula isonto kule area kuukuthi not far away khona elinye vele likhona u-intimidator lo yalalela nabo beyabafundisi bayaba intimidated hayi bonke. Ake ngithi nje mhlambe kuleyo area leyo bawu5 ngenza nje example mhlambe bawu5 uyobonisa manga uyothola ukuthi yonke 4 ayikufuni kumele ngaba uyivulanga nokulivula lelo sonto. Uthola ukuthi lo oyi1 out of 5 uyena ohappy ukuthi hawu nangomunye wenza lo msebenzi esiwenzayo kusho ukuthi miningi imphefumulo ezowinwa for the kingdom kaNkuluNkulu.
laba abanye uzoba disturb because ingenzeka kubathathele ama members abo, like bazoba affected ngandlela ithizeni. Umuntu uhlezi enefear yakhe once kwakhona omunye oza na something eba i competition lento ayenzayo. Cabanga uma ngabe kuukuthi lento engikhulumayo ngikhuluma into ereality, angikhulumi ukuthi mhlambe ngiyacabangisela yebo i-example but into ekhona vele reality eyenzakalayo. Cabanga uma ngabe ukuthi amadoda kaNkulunkulu afile threatened ngawe. Cabanga kuma ngabe uzothola nje abantu abazenzela izinto zaba amabhizinisi athile, mhlambe futhi abangekho ke even na kuNkulunkulu ukuthi bona bayoba threatened kangakanani. Mina ngikhuluma ngabantu vele abantu abakusibona bonke abantu abanamabhizinisi abangakholwa, baningi banamabhizinisi bayakholwa but iningi labo futhi elinye alikholwa and lizoba threatened ngane ngalokho wena osufuna ukwenza. Ngenza nje example mangithi business kuningi mhlawumbe ofuna ukwenza, mhlawumbe nenye idea yokwenza into engakaze yabakhona and lento engakaze yabakhona obvious uzoyiqala somewhere kwi something ekhona and the minute uzoyiqala something kule evele ikhona you are threatening some other people and manje ngizothi mina ke territory ozongena kuyona eyimpi. That's why ngithi be strong. Yabona nje uma ngabe ukuthi ufuna ukuphumelela empilweni ungabi yigwala, be strong. Yabona mangema futhi ngithi ungabi yigwala, ke ngikhuluma ngale ndaba yokuba ukungabi yigwala. Thina sikhuleke mina ngomZulu, ngikhulele emakhaya, sakhula kuthiwa umuntu okungesilona igwala umuntu ongayisabe enye insizwa. Sakhuliswa nje ngalolo hlobo lolo ukuze ungabi igwala, belo ungayisabe enye insizwa uyishaye, then wena usilona ke igwala lapho iqhawe. Ayengikuxoxeleke ke ngiyakubona lobo bugwala nalobo buqhawe lobo obungazange buze busebenzele futhi obungeke buze busebenzele ngeke ngokuxoxele kahle. Zothi mina mangabe uyiqhawe ngithi mina be strong, ungabi yigwala. Ake uyekele ukushaya abantu, le energy yakho le kwenza ukuthi ushane nabantu, uhluphane nabantu, bakusabe wena because when uyiqhawe ethizeni wena ulona igwala. Use the very same energy to find yourself, to find your purpose. Ukwazi ukuthi uzukhophule wena, ukwazi ukuthi ube usambodi kusasa nawe oyoba respected. But nje ngithi ngiyafika nje manje lento engikhulumayo ngoba ngisekufike leli gama elithi ungabi igwala. Ake ngidlule futhi lapho. Ngizothi mina ungabi yigwala, be strong ngoba ungena kwi territory labantu abala ownayo and labantu laba vele na kanjani uzobaphazamisa. Yazi abantu like bangakukhuthaza abantu ukuthi mawanda amabhizinisi, mabanda abantu aba like ama entrepreneurs and abaqala izinto ezikhona, but the minute usuyiqala futhi leyo nto leyo you are threatening the very same people futhi abakhuluma the very same language. So kubalekile ukuthi be strong and of good courage. Mangithi of good courage ngithi mina qini impela, like uyimele into yakho, lalela ngeke kuze kube lula. Ake nguxoxele vele izinto eziza kalula zihamba kalula, but lezi okuyizona eziza kanzima vele yizona ke lezi ezihlalayo ngeke kuze kube lula, but impumelelo ikhona uma ngabe ungaba strong. Abantu abaningi baye bawiso ukuthi abazange babe strong, bathe uma bethi bayiqala into bathola kunamabhoza vela operator afika abathreatina. Athe uma ngabe bathreatina ayinabo bavele babona bahlehle. Lalela ngizothi mina be strong ngani futhi ngoba bazokusabisa, bazokwenza ukuthi yeka, bazokuzama ukususa endleleni, and if yabekezela they will go as far as ukuthi bakubulale. They will kill you for ukuthi wena you are pursuing your own purpose. Some other people they will kill you, bazokubulala. That's why kufanele ukuthi ube njani, be strong and of good courage, meaning ubenesibindi kakhulu to a point la uthi khona if I die it's okay, let me die. Find that thing kuwena.
le ezokwenza ukuthi uthi uma ngabe kuthiwa kuyafiwa, it's okay, let me die, but I'm not backing up, angiye emumva futhi I'm not giving up, instead I am going forward, ngiyaphambili, and lento engiqalayo le futhi iyoziphumelele. People are not going to be happy ukuthi you are starting something. People will threaten you, bazozama ukuthi bakuhluphe ngazo zonke indlela, bayokuzama even nana nokukubulala. Ke ngixoxele futhi the minute uthi ufuna ukuphuma kule comfort zone obukade ukuyona, noma ufuna ukuphuma wenze something, phela yazi uma ngabe usuthi ufuna ukuqala something, it means manje kuba kwi-group yakho lekadunayo, you are saying to them manje mina guys ngiyaphuma kunina ngithi kancane, not to say uyabashiya as a friend, awubashiyi but ngokwe performance elifini uyabashiya, you are taking bona mabethatha one step forward when you are taking 2-3 steps forward, and nabo beyibo futhi again bazoba threatened ngokuthi wena manje usufuna ukubashiya, meaning usufuna ukuphumelela, awungeke manje usafana nabo njengoba bona bejwayela ukukhala, njengoba bona nje bejwayela ukuhlala bebalisa ngazo zonke lezi zinto eziningi, wena usufuna manje ukuthi ube umuntu owenza izinto ungasacomplain. Bazozama nabo ukudraw back ngazi indlela eziningi, ngeinkulumo eziningi, ngama tactics amaningi azokwenza ukuthi nawe uzubona ukuthi lento lena engithi ngifuna ukuyenza ngeke ngize ngiphumelele. That's why ngithi mina be strong and of good courage, ubenesibindi kakhulu. Mangithi mina some people they will go as far as killing you, ake ngikwenzele nje example ukuthi ngikhuluma ngande, ake ngithathe nje eSouth Africa thina ke sinelakhi, sinabantu esingabukela kubona abahambe ngempela futhi nje kakhulu, abenze izinto ezinkulu elifini. Ake ngithathe nje our former the late Nelson Mandela, owaye president. Ake ngithathe yena. Uma ungambheka ngiyazi abaningi kunezinkulumo eziningi ngaye, but ake sikiyeke lokho kuningi, ake simthathe lapha ya uNelson Mandela ezoya kwi-exile, abe kwi-exile, siyeke le part uma ngabe sebuyile, but ngiyazi ngoba le inento eziningi, but ake sithathe la before aphume kwi-exile, before aphume eSouth Africa. Waba yilo muntu esingafunda something kuye. Why ngisho kanjalo? Wayeyiloya. Kuningi akwenza lifini, okunye kwakho wafunda waba yiloya. But wayithola ipurpose. Wathi uma ngabe seyitholile ipurpose, wathi mina kahle kumele ngizokhulula abantu eMzansi. Kumele ngizokhulula abantu, kumele ngizokwenza abantu babe free, silingane nabelungu. Wathi mayitholile that purpose, waqala wayiphesua. Yabona ukuphesua something it means you want to own it, ibe ngeyakho. Waqala wayilandelela, ke ngoxoxele. I-idea ayenayo was very good, iyinhle. Kodwa wathi uma ngabe esethi manje ngiyakubelungu ngiyobatshela ukuthi thina kumele silingane nani, wangena kwenye i-territory yabanye abantu already bayayi-owner that territory. Bazothi uthini lo umuntu omnyama ufuna ukulingana kanye nathi, shuthi manje usefuna ukushare kanye nathi lobo umnandi esibudlayo, wonke lama fruits esiwadlayo la eMzansi, uthi wena ufuna ukuzoshare kanye nathi. They felt threatened. That's why ngithi mina whatever oyenza, the minute uthi nje uthatha step manje you are pursuing that thing, you are threatening some other people ngaphandle lapho. Nabo abelungu namabhunu, they felt threatening. They felt threatened ngo Nelson Mandela. Bathi mangabe bebona ukuthi ayi lo muntu lo usinikeza inkinga, bamsabisa. Abangasabisa yena kuphela, basabisa abantu abaningi. Babashaya, baboshwa abanye. They went as far as bababulala abaningi. That's why ngithi be willing to die. If it's possible, be willing to die, because you might die for that purpose yakho, you might die for lento ifunayo. Abaningi basala endleleni, nabo babe kwi-inline ngokuthi sifuna izwe laseMzansi likhululeke. Ngenza nje example la, ngifuna ukubonisa ukuthi the minute you start pursuing that purpose ngeke kuze kube lula, but at the same time futhi i-success is guaranteed. Lokho khona
Success is guaranteed as long as wena uzoba strong, as long as wena uzoba courageous, ubenesibindi kakhulu, ube resilient. Once waba umuntu kanjalo, I'm telling you, una kanjani uzophumelela. Babathatha-ke Nelson Mandela babasa uyasazi istory. Angalokhu ngisichaza. Uyasazi sonke istory. Ukuhlukumezeka kwabo until baze babe seRobben Island. Hayibona kuphela nabaningi, but ngenza nje example ngoNelson Mandela. Lalela-ke. The reason ngithi mina nalabo bashiya ngemumva nabo futhi bayokwenza kufanele ube strong even nakubona. Should like ube strong lokho ukuthi nabo ama voices abo mangabe ukuthi akwenza ungaphesuli idream yakho, ungawalaleli. Lalela ke nalaba uMandela athi uma ngabe bashiya ngemumva babethi hey man tata, bheka ngaleso sikhathi wayengakabi sutata, bheka you are a lawyer, wezomsebenzi omuhle, unganceda ifamily yakho, uzoba right elifini. Yekela lento yenzayo izokubulalisa. Uyasihluku nathi nje manje ngalento esoyiqalile nathi sesime manje sehleli kabuhlungu, hleli ngesinqa sisodwa ngenxa yakho. Yekela lento yenzayo. So ngizothi mina kunabantu who will try to hold you back, abangakufuni ukuthi gijima phambili. They will try to ukuthi bakwenze ube nabo lapha bekhona, whereas lapha bekhona there is no life, there is no success, nje life yakhona imile, there is no happiness. So kuzoba nabantu abanjalo, nakuye kwenzeka kwaba nabantu abamzamayo ukuthi bamzama ukumholda back, but waba strong wathi yazini I know what I want. Uma ngabe ukuthi ngiyejele angihambe impela ngiyejele. Futhi yena kuMandela he went as far as saying futhi uma ngabe ukuthi kumele ngife, this is what I'm willing to die for. Another question enginayo ukuthi le purpose onayo, are you willing to die for yona na? Because uma ngabe you are not willing to die for yona, it means akayitholi lento le ezokudrive ukuthi I'm doing this and I will make sure ukuthi yaphumelela because I know ukuthi lento iphakathi kumina futhi right and ayizokusiza mina kuphela futhi usiza nabanye abantu. So uyena umuntu esingabukela kuyena loyo. Maybe futhi ke ngenza another example. Baningi nje abantu singakhuluma ngabo, but ake ngithathe uJesu Kristu. Ngenza nje example because ngiyabelieve kuyena kakhulu. Lalela-ke. uJesu uyafika emhlabeni, uyayithola ipurpose yakhe. Uthe mayeseyitholile ipurpose yakhe, yazi wathi uma eqale iphesuwa, ipurpose yakhe nje wakusindisa umhlaba wonke, izono zomhlaba yithethelelwe. Wathi mayeqala nje phesuwa that purpose, wathreaten abafundi sabaningi. They felt threatened lokho ukuthi baze bafuna like before bafuna ukumbulala, bamzama ukumyekisa lento ayenzayo, bazama ukumhlukumeza, bamenza zonke izinto bezama ukumyekisa lento afuna ayenzayo. Ngani? Ngoba usengena kwi-territory labanye abantu, bona bacabanga ukuthi labo bayalo own, baqala manje bahlukumezeka nabo bamsabisa, but waba strong. Wathi yazini lento engizele emhlabeni ngizoyenza, angikhathali ukuthi omunye umuntu uthini. Yebo bamhlukumeza, they went as far as killing him. That's why ngithi mina abanye babantu they will try to kill you, if not killing you. Then you have to be strong, ube ne courage ngempela. uJesu naye wafika kuleyo point leyo hebhayi lapha bambulala khona, because babecabanga ukuthi uzobabangisa ebukhosini basemhlabeni, babemzwe ethena uyinkosi. Then they were like, yo, uzosibangisa kubukhosi bethu, ithina amakhosi. Lo qhamuka ezothi uyinkosi and futhi une number yama followers, babona ukuthi the only solution la ngoba kakhuzeki ukuthi sivele nje simbulale once. And then bambulala, babecabanga ukuthi bayaqeda ngaye. Mabenza kanjalo babecabanga ukuthi yonke into like ingathini, angifuni ukuyifanisa nekaMandela because manje kuba singazathi ngibabeka ku level A1 kanti abalingani. We all know ukuthi uJesu mkhulu kakhulu, mkhulu, akekho umuntu esingamlinganisa naye. But ake ngimlande uMandela naye bamthatha bamvalele eRobben Island, babecabanga ukuthi bayaqeda futhi, bethi sibavala umlomo saqeda, kanti kuyila indaba babeyibanga khona ngoba ngesikhathi lapha eRobben Island wayebaseleka kakhulu to
a point la ukuthi kwagcina khona sekufanele ukuthi yazini, let's release this guy. As much as uJesu bathi bethi bambulele, kanti kula indaba babeyiqala khona ngoba waphinde wavuka. Into engaphakathi kwena uma ngabe ifakwe uNkulunkulu i-right izosiza nabanye abantu. Let me tell you something, akekho umuntu ozoyistopha that thing. Bangakusabisa, bangakutshela nokuthi bazokubulala, maybe bazama ukukubulala, but because engaphakathi kwena akekho ozoyistopha. And nawe uma ngabe ukuthi you are strong ekuyona, you are resilient, uyilo muntu lona othi yazini amngiye emumva ngihlehli but ngiyaphambili, lento ngizoyenza futhi izophumelela. Una that courage, you are fearless. Makhulunywa ngomuntu o fearless, let me tell you something, you will leave a legacy behind your pillar. Like impilo obukade uvela uyifuna ezoba ne-success. Baningi abantu ababe njalo abakwenzile lokho. Singababala nje mhlawumbe uMalcolm X, singababala mhlawumbe abantu abafana noMahatma Gandhi. Yabona abantu laba baye baba strong, baba ne-courage. Ngizothi mina nawe kulento le osuyiphesuwa, let me tell you something, impi is not easy but uzoyiwina ngoba awuyihambi wedwa. Kumnandi ukungahambi izimpi uwedwa, kodwa ubuhamba noNkulunkulu, because impi nempi ohlangabezana nayo uzoyiwina. Lalela ke nje sengiyivala le ndaba ngingabe mude kakhulu. Normally ngiyayithanda ukuthi ngenza ama-motivation amafishane, lena manje ifuna ukuba yindi. Sengiyivala ke. Ake ngithathe nje umuntu ofana, okay, ngithathe abantwana bakwaIsrael. Abantwana bakwaIsrael bathi uma ngabe sebeyongena eGibhithe, uNkulunkulu ethe you will own that, sebeyongena eKhenana. uNkulunkulu esethe you will own eKhenana. Yilini eKhenana? Let me tell you something, bathola kunabantu already who are there abafila threatened ukuthi naba abantu bezosiphazamisa kwi-territory lethu, to as far as ukuthi babalwise, bethi bafuna ukuqeda ngabo, but ngoba babe noNkulunkulu, babe driver i-purpose kaNkulunkulu, bawina. Ngizothi mina, what purpose ile ekudrivayo iqhamuka kubani? Uma ngabe ukuthi iqhamuka kaNkulunkulu uyohlangabezana nezimpi, ngeke kuze kube lula. Izimpi ke iqhamuka ngendlela eziningi ezahlukahlukene. Uma nje wenza something eya phambili, ziningi zahlukene, azifani izimpi zethu, omunye nomunye unezimpi zakhe, but ukuwina khona, i-success khona, it is so possible. Ngizothi mina, be strong, qina, be of good courage, musukusaba. Abantu abaningi they didn't do izinto abakumele bazozenza emhlabeni, babulawa ifiye. Ifiye yavele yatake over kubona, baba amagwala, abazange bakwazi ukuqina bayimele into yabo. Ngizothi mina, qina, imele into yakho. There's something lapho ngaphakathi kwena, and that thing le ngaphakathi kwena, I'm telling you, it is so big. Uma ngabe uye wayimela, uma ngabe uye waqina, uma ngabe uye waba strong, I'm telling you, awuzukusizakala wena kuphela kodwa kuyosizakala nabanye abantu ngaleyo purpose onayo, ngaleyo dream onayo, ngalawo magama lawo. NgiwuMduduzi ngwakaShabangu, ngithi ngahamba ngafika e-bus stop, sengilana ke ngiyayehla. Lalela leli bus ngiyophinde futhi ngiligibele. Motivation vibes in, siphinde sikhulume. Cheers.